Imiphumela esiyitholile ngale ndlela yokusabalalisa yaseThailand esetshenziswa ezihlahleni zikalamula, emithini yamakhiwane kanye nasezihlahleni zika-avocado yayimangalisa. Imiphumela iyamangalisa ngesivinini esikhulu kakhulu sokukhula kwezimpande kanye nendlela elula kakhulu yokuziphindaphinda ekhaya. Inzuzo enkulu yalolu hlelo ukuthi ihlumela ngalinye noma ihlumela esilisebenzisayo lingaba isitshalo esisha esizimele ngokuphelele. Bokungafani nokwendlalela komoya, okukunikeza umuthi owodwa kuphela. Ngale ndlela ungandisa izitshalo zakho ngezinga elikhulu usebenzisa ucezu olulodwa lwegatsha. Udinga ubuhlakani obuncane, yebo, kodwa uma usuyifundile, ngiyakuqinisekisa ukuthi uzongibonga ngoba imiphumela iyamangalisa ngempela. Ngakho-ke hlala kuze kube sekupheleni ngoba kubalulekile ukuthi ungaphuthelwa yinoma yimiphi imininingwane engizoyichaza manje. Ake siqale. Kule ndlela yokusabalalisa yaseThailand sizodinga ibhodlela lepulasitiki okungcono amalitha ayisishiyagalombili, isikele noma umshini wokusika, isihlabathi somfula noma isihlabathi esihlanziwe. Isihlabathi sokwakha naso singasetshenziswa, kodwa kumele sigezwe kahle ngamanzi ahlanzekile ngaphambi kokusisebenzisa. Uma usebenzisa isihlabathi sasolwandle, qiniseka ukuthi usigeza izikhathi eziningi ukuze ususe ngokuphelele usawoti. Ukuhlanzeka kubalulekile ngoba kule ndlela sizoba nomswakama ophezulu kakhulu, phakathi kuka-9 0% kuya ku-1 00% amasonto amaningi, futhi noma yimaphi amasalela kasawoti noma izinto eziphilayo zingabangela isikhunta noma ukubola. Udinga izithombo ezintathu, isithombo sikalamula, sikamatini nesikavocado esingaba ngama-10 kuya kwi-15 amasentimitha ubude enamaqhuma, amanzi ane-oxygen engu-3, ufulawa we-cinnamon, isifafazi ne-cotton. Lokhu kusiza ekukhipheni amanzi nokuvimba isihlabathi ukuba singaphumi. Manje sithatha ibhodlela bese sinquma ingxenye engezansi, cishe amasentimitha 5 ukuphakama. Lesi sisekelo sizoba isitsha sethu esiyinhloko. Ngaphansi senza umgodi owodwa wokukhipha amanzi cishe ngamasentimitha 2 ukusuka esisekelweni ukuze amanzi angaphezulu akwazi ukuphuma kalula. Lo mgodi ungenziwa ngomshini wokusika, insimbi yokunamathisela noma insimbi yokunamathisela. Yize ngincoma ukuthi ukwenze ngomshini wokusika ngoba uyashesha, uhlanzekile futhi unembiya. Uma umgodi umkhulu kakhulu, ungafaka ucezu oluncane lukakotini ngaphakathi oluzovumela ukuphuma kwamanzi kodwa luvimbele isihlabathi ukuba singaphumi. Uma imbobo isiqediwe, sengeze amasentimitha 4 esihlabathi ngaphakathi kwesitsha. Kubalulekile ukushiya isentimitha eyodwa engenalutho phezulu, ezosetshenziswa njengekamelo lokunisela nokungenisa umoya. Isihlabathi somfula siyona esinconywayo kakhulu ngoba sinemigodi emincane, singenisa umoya futhi sivumela umswakama ongaguquki ngaphandle kokugcwala amanzi. Uma unaso kuphela isihlabathi sokwakha, hlanza kahle ngamanzi ahlanzekile ngaphambi kokusisebenzisa. Futhi uma usebenzisa isihlabathi sasolwandle, khumbula ukusigeza izikhathi eziningi ukuze ususe yonke usawoti. Lesi sinyathelo sibalulekile ngoba sizosebenza nomswakama ohlala njalo ongukhulu nesishiyagalolunye kuya kukhulu amaphesenti futhi noma yikuphi ukungcola kungabangela ukukhunta noma amagciwane. Manje kuza ingxenye ebaluleke kakhulu. Kulesi simo, sizokwenza ngezicucu ezintathu ezahlukene. Esinye esivela esihlahleni sikalamula, esinye esivela esihlahleni samakhiwane, kanye nesinye esivela esihlahleni sika-avocado. Inqubo ifana ngamashi kuzo zontathu. Sithatha igatsha ngalinye elingamasentimitha 10 kuya kwa-15 ubude futhi elinamahlumela amaningana noma amaphuzu okukhula. Ngakolunye uhlangothi senza ukusika okude okucishe kube yisigamu sesentimitha kuya kwesentimitha elilodwa ububanzi, kuye ngokuthi ukusika kukhulu kangakanani. Lokhu kusika kufanele kususe ungqimba lwe-cambium oluhlaza phansi lube ukhuni oluphilayo. Kubalulekile ukuklwebha i-cambium kancane kuleyo ndawo, njengoba isitshalo sizophola futhi ngeke sikhiqize izimpande ezintsha uma singayihlanzi leyo ngxenye. Uma sekusikiwe, sifaka inani elincane lempuphu yesinamoni ngokuleyo ndawo. Isinamoni isebenza njengesibulalifungi semvelo futhi ivikela izicubu ngenkathi iqala ukuhluma izimpande.
Manje sibeka ama-SCKG ngokuvundlile phezu kwesihlabathi siwenzela ukuthi ingxenye esikiwe kuphela ibe yiyo ethinta ngqo umhlabathi. Sivele siqinisekise ukuthi indawo esikiwe ihlala ithintana njalo nomswakama ngoba leyo ngxenye ibalulekile. Uma yoma, i-SCKG ngeke likhule izimpande. Kubalulekile ukugcina leyo ndawo isale imanzi, kodwa kungabi manzi amaningi ngokweqile. Manje sizolungisa amanzi okunisela. Kulilitha elilodwa lamanzi ahlanzekile sifaka isipuni setiye samanzi ane-oxygen engu-3% noma eyishumi yamavolumu. Uma ukugxila kukhulu, okungamavolumu angama-20 noma u-6%, sisebenzisa isigamu sesipuni kuphela kulilitha elilodwa lamanzi. Ngale njube sinisela kancane isihlabathi size amanzi amaningi aqale ukuphuma emgodini ongezansi. Lokhu kuqinisekisa ukuthi umswakama usatshalaliswa ngokulinganayo ngaphandle kokugcwala i-substrate. Isinyathelo esilandelayo ukuthi sizolungisa isikhunta sethu semvelo esisekelwe kusinamoni esilungele ukuvimbela isikhunta namagciwane. Ubulungiselela kwayo kulula kakhulu. Kwilitha elilodwa lamanzi, faka ingxosana yempuphu yesinamoni, uhlanganise kahle kuze kuncibilike, hlunga ngendwangu encane noma isihlungi sekhofi bese usifaka ebhodleleni lokufafaza. Sizosebenzisa leli khambi njalo ezinsukwini ezintathu. Sisebenzisa isikhathi lapho sivula ibhodlela ukuze sikhiphe umoya. Sifafaze kancane isihlabathi, izingcezu, kanye nezindonga zangaphakathi zendlu encane yokugcina izitshalo. Sigcina indawo inomswakama futhi ihlanzekile. Manje sithatha ingxenye ephezulu yebhodlela bese sisika ngokuqondile kolunye uhlangothi. Lokhu kuzosivumela ukuthi siyivule futhi siyibeke phansi, sakhe indlu encane yokuhlobisa eyenziwe ekhaya. Lolu hlelo luzogcina umswakama ohlala njalo wamaphesenti angama-90 kuya kwa-100, okulungele ukuthi izingcezu zikhule izimpande ngokwemvelo. Sibeke i-propagator endaweni enokukhanya okuhle okungaqondile, sigwema ukukhanya kwelanga okuqondile. Njalo ezinsukwini ezintathu sivula kancane isivalo ukuze siphefumule, sihlole umswakama bese sifaka umuthi wemvelo wesinamoni. Uma isihlabathi somile, faka amanzi kancane phezulu. Ngaphansi kwezimo ezifanele, ezingeni lokushisa elingu-20 kuya ku-28 degrees nomswakama ophezulu, ukumila kwezimpande kuthatha amasonto 4 kuya kwayisithupha kuye ngohlobo. Amakhiwane nalamula avame ukumila izimpande kusenesikhathi. I-avocado ithatha isikhathi eside, kodwa yonke isabela kahle kakhulu kule ndlela. Ingxenye ethakazelisa kakhulu yale nqubo isifikile. Manje sesingakwazi ukususa amagatsha ku-propagator bese siqala ukwandisa izitshalo zethu. Esizokwenza ukusika igatsha libe yizingxenye eziqondile, sisebenzisa bonke ubude bokusika obumile. Ucezu ngalunye lungaba cishe amasentimitha 2 noma 3 ubude, futhi uma lune-yolk, kungcono nakakhulu. Kodwa uma ungenayo, akuyona inkinga. Ngokuhamba kwesikhathi isitshalo sizokhiqiza amashumela aso futhi siqhubeke sikhula ngaphandle kwezinkinga. Uma sinenhlanhla yokuthola amashumela noma amashumela amancane, siyawahlonipha lawo mazwe futhi siwahlukanise phakathi kwawo. Futhi ngale ndlela, ngegatsha elilodwa elinezimpande, singathola izitshalo eziningi ezintsha ezilungele ukuba yizihlahla zezithelo ezintsha. Okumangalisa ngempela ngale ndlela ukuthi egatsheni elilodwa ungathola inani elimangalisayo lezihlahla ezintsha ngendlela yemvelo, engabizi futhi elula kakhulu. Ingabe lolu hlobo lwesithayi aluhle kakhulu? Yilokho kuphela, kulula ukusabalalisa olamula, amakhiwane no-avocado ngendlela yaseThailand. Uma uthande le video, like futhi ubhalise ngoba kuzolandela ezinye izindlela ezilula ukuze igceke lakho liphile. Sizobonana maduze.